Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha ebese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingane kwethu lo esimbona-ke esithombeni, igama lakhe asinalo njengamanje, kodwa kuthiwa-ke lo ubhuti, kuthiwa-ke uyakudimanda ukuthi-ke abizwe ngokuthi-ke ubhuti lo umphathi omusha weqembu ley'gelekeqe laphaya eNanda elaziwa ngokuthi-ke i-West Gang. Khumbula ukuthi-ke umphathi we-West Gang, uMnqobi Nzimande, wadutshulwa wabulawa amaphoyisa laphaya eVerulam Mubheke eNdwedwe laphaya eCottonland emahlabathini. Bese kusuka impi-ke after ukungcwatshwa kwaMnqobi Nzimande, bebulalana bodwa bebangake sona-ke isikhundla esokuthi-ke ubani ozophatha. Kuthiwa-ke insizwa-ke le esencane, ubhuti kuthiwa-ke wagcina-ke ewinile. Njengamanje-ke uyena umphathi weqembu le-West Gang elihlalise Bhojozi abahlali baseNanda. Ngingabala uBester, Inhlungwana, Mzomusha, iBhambayi naseZimangweni. Kuthiwa-ke baphethwe yilona leli 2K, umfana omncane oneminyaka engaphansi nje kwa-20. Uyena ekuthiwa-ke uphethe izigelekeqe laphaya eNanda, zibamba inkunzi ezingenela abantu. Kuthiwa nje ma unento e-right endlini kuthiwa bayafika bezoyithatha, ma ukuthi abakuthathanga konke kuthiwa bayathembisa ukuthi bayabuya, nangempela basuke bezobuya. Kuthiwa ma bedimanda ikhadi bayakuphoqa ukuthi ungene kwi-app yakho utransfere imali kwi-account abasuke bekunikeze yona. Kuthiwa-ke abahlali bakhona abasakhoni nokuya e-tuck shop, ngoba ma uthi uya e-tuck shop ungabuya usubanjwe inkunzi, noma ungabisabuya at all sebekudubulile bakubulala. Kuthiwa-ke eMzomusha kunendawo-ke laphaya ekuthiwa-ke isestobhini, kakhulukazi kuvame ukuthi-ke kuhlale o-taxi manager labo basereke. Kuthiwa-ke sekucwebile kuleyo ndawo kwabona abasekho, ngenxa yokuthi-ke bahlezi bebanjwa njalo, bebanjwa yila bafana basuke behamba beyinqwaba bephethe ibhamu. Kuthiwa-ke nasema-tuck shop akhona bayangena bezodimanda lento ekuthiwa-ke i-protection fee. Ngane kwethu, like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi-ke uthini ngaleli 2K elidimanda ukuthi libizwe ngobhuti eliphethe i-West Gang. Ngane zakwethu, asihlangabezane kwivideo elandelayo. Izi-Trend TV ngizohleze ngikhona ngilethela-ke esematheni usuku nosuku. Asihlangabezane ngokuzayo.